bengithi sengiyalazi uthando kanti ngishaye phansi kwashumuthula. Uthando liyithembe likwazi ukuxhumanisa ukuphila kwasenyameni nokuphila ngokamoya. Imjunjali iphelele enhlizweni. Ngabe uyakwazi ukuphuma nesikhuni sivuthe emanzini ongabona uthando ngamehlo enyama bese uhlaziya ngemiphumela yalo engayiletha kuwe. Phela uthando liyakwazi ukufudumeza inhliziyo izitho komali. Igcwala injabulo likwazi ukuthambisa umzimba lithatha amehlo lwami beke China uzinembe lishaya umgqiqo lingajahe indawo kwemini yasehloko. Bengithi sengiyalazi uthando kanti ngishaye phansi kwashumuthula. Abanye bathi uthando kungumazi uJehova kanti abanye bathi uJehova unguthando siqu swakho. Uthando liyakwazi ukugijima ngemthambo yegazi lithi malifinyelele enhlizweni likwakhinta ukuthelo ukugcwala iziziba. Abanye bakhanda umona umuntu ethe nenhliziyo eyodwa ethanda ababili kuya kwabathathu njengabantu angakhona ukuchanguza nabo uma esenamandla okwenza leso senzo. Bengithi sengiyalazi uthando kanti ngishaye phansi kwashumuthula. Kanti uthando luyini ngempela ngokwencazelo eyodwa? Hayi mina ngiyaphuma kulento yenza ngingabaze ngingakholelwa kumina. Iqeda ukuthokola kwethemba namathunza wasawukeni. Uma uthando kungumdlalo dlalani nodwa ningangibali mina. Phela isilonda semizwa silapheki. Pho ngingadlala kanjani eGibhithe ngekho uNkulunkulu noMoses abazongikhulula? Noma ningasivala isivalo sasemkhunjini othando ngane ngisale ngiphenduka isilo sengubo ezimvuleni ezinamandla. Mina sengibone kahle angalazi uthando lingihlule ngisho sebengichazela mase ngiqala ukulizwa ngokuhlaziya indaba isale emzweni yemthambo egijimisa igazi kuvule kugebebe lwesilonda enhlizweni ngiyayehlala enqola ingangami ngiyaliphonsa ithawula. Bengithi sengiyalazi uthando kanti ngishaye phansi kwashumuthula ngishela.